Assalamu alaikum. Ulala nentombi yakho, ulale nosibari wakho okudadewabo wentombi yakho, ulale noma wabo, ulala nesoka lakho noma ulala nomyeni wakho, ubuye ulale nobaba omncane wey'ngane zakho noma ubaba omkhulu wey'ngane zakho, ubuye ulale nobabezala wakho. Kwenzakalani ezweni sakhile? Angiphindele. Ulala nentombi yakho noma ulala nomakoti wakho, ulale nodadewabo usibari wakho, bese ulala noma wabo okuwumkhwekazi wakho. Mkhwekazi la ekhanda kuwe, uma ulala nomkhwenyana wendodakazi yakho oselale namadodakazi akho azaba amabili, usayolala naye nawe babezala. Ulala nomalokazane wakho oselale namadodana akho aze aba mabili. Kusaphelele la? Kusekhona okulungile la noma sekukhona okushodayo? Hhayi, mina ngazi ukuthi umhlaba usuphenduke waba yini. Angazi ukuthi umhlaba usuphenduke waba yini, ngoba lento eseniyenza le naseBhayibhelini ayikho, nakuQuran ayikho. Awukho nje umbhalo lo ongasitshela lo msangano eseniwenza, lamanyala la eseniwenza manje. Angiyazi mina into eso. Hhayi, kodwa usathane vele uyabusa. Hhayi, namhlanje uza ngezinye usathane manje esezixaka kwathina asisazi ukuthi senze njani. Besisathukela abalala ney'ngane zabo, amathumba akhe, ingane yavundla esiswini sakhe 9 months alale nayo, ubaba ingane ephuma la esendeni kuye alale nayo. Manje angisazi ukuthi lento le ibizwa ngani. Hhayi, angisazi. Nani khomentani nisho ukuthi ibizwa ngani, mina ngiyazi. Ngiyabonga.